Nina bekashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlonhle nophaphe khanda ehlana sazansi ifundazweni zonke ke ikhona eningizimu Afrika. Sibingelele lena iBlack Live TV igama lohlelo impande zama-Afrika. Welcome to another unbelievable episode. La siqoqa khona nabantu sikhuluma nje sivula ugebhezi nala sibona khona ukuthi nawe awufinyelele nathi asifinyelele kodwa sifinyelele sonke. Kuyake ukuthi wena ubucabanga ukuthi hayi no hayi inganekwane hayi uThemba loba mfihli loba njalo phela nishiya ama boyfriend eni hambe nibona abantu esibafihlile ukuthi uyasise ngiyamazi asingeni lapho asike nodabeni size ngayo namhlanje siza ukuthi osivakashela namhlanje uthini igama lami King Sichaka ngwalapha kaluqa ngibonga uthando nesupport loniqhubeka njalo neyiveza ake singene nodabeni siza ukuthi kwenzakalani kosivakashela namhlanje mama sawubona Yebo njani? siyaphila njani Ngiyaphila. ubani lo Ukhuluma noNosihle wakaZondi. Awu, ngane yakwethu. Okay. Ake ngizwe ukuthi isitori sakho ke kusukela kuqaleni siqalaphi kuze kufike la sasinenkinga khona. Isitori sami siqala la. Ngikhula khona, ngikhule ubaba ngingamazi kahle Okay kahle. mama. So njoba kade ngingamazi lokho bekungihlupha ngoba manje bengihlala nezinye izingane ziyaxoxa ngoba babazo ubaba wami hayi ungenzela ukuthi hayi ngizolanda ubaba wami esikoleni zonke lezo zinto. Manje kuyavuka kumina ukuthi hayibo kahle kahle kumina kwenzakalani. Ngoba phela mina wami ubaba angimazi futhi angikaze ngibone ngisho isithombe noma ngixoxelwe ngayo ukuthi hayibo yazi ubaba wakho mhlambe washona ngenza umzekelo. Hayi ke lonto ibilibele ingihlupha ngingayisho ekhaya hayi ngagcina sengibona ukuthi no ku-wrong ukuthi ngingakhulumi ngake ngimbuza umama kahle kahle uphi ubaba wami hayi ke uma belibele ngangiphenduli athi hayi suka hambe yodlala usuqalile usukhuluma into engekho yabo hayi nami ngilibele ngimbelesele kahle kahle uphi ubaba wami hayi ke agcina sengitshena ukuthi kahle kahle ubaba wakho ukhona kuphelele lapho angasho ukuthi uphi ubaba hayi ke nangendlela umuntu akhule ngayo indlela izinto kade zenzeka ngayo ubona ukuthi hey mhlambe ngabe kungcono kuthiwa ngiyamazi ubaba wami noma ukhona mhlambe ngabe uyangisiza kulezi zinto ngoba phela namagama menikhula yabona nintula kahle kahle ekhaya abanye banakho ukuthi wena awunakho ulibeleke manje umile lapha ekhoneni uyaqalaza oh Nkosi yami ngabe ngcono kuthiwa yabo ubaba khona into angenzela zona hayi ke agcina ngokuthi ubaba ukhona kuphelele lapho hayi uma kuthe ngokusuka asintroducele umuntu athi hawu kahle kahle nangu ubaba wenu ngoba thina kahle kahle ekhaya sibabili njengoba sibabili nje kade sinalokho kuhluphayo kwezingane hayi ke mase sikhombisa nangu ubaba wenu hawu ubaba hawu manje lo baba ayabo ayikho into efana nawe uyazi la ukuthi ufaka kube khona lokho uma ukuthi inyawo ngifana nobaba hayi akukho lutho hayi ke agcina sesitshena kahle kahle ngoba nakho sebeshada athi hayi kahle kahle nganzami stepfather sendeso ukuthi ngifuna nikhule nazi ukuthi ubaba wenu ningathi istepfather akuphelele nje ukuthi ubaba hayi ke siphile nje kahle impilo nje ihamba kahle ekhaya siyambona ubaba uyasipha nathi uthando nje noma futhi uyabona ukuthi umphethe kahle asenakho lokho ukuthi hey kukhona isikhala nje sesiphila kangcono hayi ke kuhambe hayi izinto iqale ishintsha hawu kaze sekwenzakalani kodwa phela ke manje ngoba siyingane asikwazi ukubuza abantu abadala ukuthi kahle kahle sekwenzakalani sesiyaqala siyabuka hayibo ubaba kade engaphuzi hawu sekwenzakaleni hayibo ubaba useyaphuza ubaba useyabhema kungagcini ke lapho mesephuzile useyaqala uyathuka hayibo kuya ngokuya kuyakhula hayibo ubaba useyashaya ke manje ushaya kwasana endlini mesephuzile asha amagama nje yalumelayo hayi nina nganithathe nganithola nje niyinto engelutho nganinzama nganicosha la nginicosha khona hawu yabona nje nokukhula sengikhula nokuthi ukuthi hayibo njengoba ngikhula nje ake ngenze sure ukuthi ngiyaqhubeka nokufunda ukuze sizophuma kusona sonke lesimo manje kahle kahle ubumnandi sephelile lekhaya hayi ke ngizame nami mengiphuma esikoleni ngizama amatoho ngihambe ngibamba nje endlini ngiqinela belungu hayi kucaca ukuthi manje nobaba akasondle ekhaya ngithatha yona le mali ebengithi ngifuna ukuyibekela ukuthi ngiyofunda sekufanele nginakekele kahle kahle ikhaya nginakekele nalo ngilamayo hayi ke kuhambe
Ayi ngibona ukuthi engathi sekuba nzima manje useyaqala uselala noma phambi kwethu akasahloniphi yabo siyingane. Hayi baba bakwenzakalani athi hayibo nina senibadala kahle kahle ayikho into eningasakwazi Nibuka iphone nje eningayazi. straight. Yebo. Ah, Enze nje yonke into athanda ngiyajabula ukuyenza. kini. Sijabula kanjani ngoba loo nto Phela angazi. isihlukumezile, ihlukumeze nje kakhulu ngoba manje ayikho imfundiso esisile kuleyo nto. Hayi kucaca ukuthi eyi le nto nje iyaqhubeka, iyakhula. Hayi umuntu abone ukuthi indlela esekwenzeka ngayo akungcono ngiphume ekhaya. Hhayi-ke ngiphume ekhaya ngithathe lo ngilamayo, hhayi-ke sihambe siyohlala nje emjondolo lo engiwurentayo. Hhayi-ke ngiqhubeke ngenze nje lokho kade ngivele ngikwenza ukubamba amatoho, ngenze sure ukuthi kuyadliwa kahle kahle la sihleli khona. Kule phathi le singakahambi kakhulu le yokuthi alale noma weni. Nibona nina bese phendula ukuthi nibadala nina. Naningaweli kule nto ukuthi nani agcinelana. Wagcina esekwenza ngoba mina phela obemdala so wagcina esengibamba ngenkani esekwenza ngisho phambi kwama. Umthetho uphi niyambopha? Usazama ukuyoripotha e-police station. Hhayi-ke kwangathi uyaboshwa kodwa manje wayebanjwe for 2 days. So kulo 2 days mesebuyile usebuya ngamandla. Useyaqala-ke futhi manje usekwenza kakhulu kunakuqala. Ila ngagcina sengibona khona ukuthi kahle kahle kungcono ngivaye ngihambe. Ngoba manje Uma nisuke nimbophile i-side lane ezingane nimbopha noma wani involve. Wani wenza njani lapho? Uyangenelela mhlawumbe ekutheni akangenelele angazi noma ngizothi akaboni noma mhlambi ngoba usanethemba ukuthi mhlambi umuntu wakhe usangaphinda ashintshe angazi. Ngoba nje sasihamba siyoreporta e-police station. Kuvulwe idokhethi emva kwalokho mase kufika ngabe liyangena icala usebuyile ubaba asazi usukwenzakaleni. Yo. And asikwazi phela mase kwenza i-follow up ukuthiwa kufika uma wena wathi yonke lento ekhulunywa ingane ayikho kahle kahle. Wow. So manje-ke sakwenza ngithi kwaze kwabi kabili ngabona ukuthi hayi engazuthi kuyasinda manje ngcono ngivane ngihambe ngoba okulandelayo nalo ongilamayo kuzogcina kumehlela naye. Ngcono nje ngivane ngihambe ukuze ngikhusele yena. Oh yes. Ya ekuhambeni kwami ngiyabona ukuthi no engathi impilo isinzima kakhulu-ke manje. Yabo izinto ezenzakalayo ngenye imini ubona ushodelwe endlini ubona ukuthi akukho la uzophuma uthi uyocela khona manje kungcono ukuthi eyi ake ngihlale ngixoxe nabanye abantu mhlambe khona into abazongisiza ngayo. Hhayi-ke ngithola umngani wami angitshela ukuthi hayi bo woku-check-e nje la mhlambe ko-Facebook uzobona khona abantu into abazenzayo angangichazeli ukuthi yini le abantu abazenzayo. Hhayi-ke angi-invite kwelinye ipage kulelo page ebese-ke ngiyafunda hayi bo khona into ekanje kanti la emhlabeni ukukhuluma ngokuthwala hayi bo. Kodwa manje engazi ukuthi imiphumela yakhona mihle kakhulu ngoba manje kukhona izinto abantu abayizuzayo and mina njengamanje njengoba nguwumuntu nje obuya ngabi nalutho engathi lokhu kuzongisiza ngoba nasekufundeni nakho angisaqhubekeli phambili futhi nomsebenzi o-stable angiwutholi. Ngabona ukuthi eyi ake ngizame ukuhlanganisa kahle le nto ngayithatha-ke inamba la ku-Facebook enyanga. Hhayi-ke ngimfonele lo baba hhayi ngikhulume naye asho ukuthi ngingafika nini. Hhayi-ke bese ngiyamtshela umngani ukuthi hhayi engathi kuyangilungela-ke kule nto ongitshela yona ukuthi hayi bo ake ngizame lapha ku-Facebook. Hhayi-ke nangempela ngihambe ngiye kula ubaba ngifike-ke ngisho ukuthi kahle kahle ngize ngani. Hhayi-ke ebese-ke eyakhuluma-ke ukuthi yazi ngane yami kukhona izinto ozohlangabezana nazo. Mhlambe uzomelana nazo mhlambe kumelane nazo ngithi hayi kulesi simo nje ngikusona ngingathatha noma yini in order ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe ngcono ngoba sengenzela nekusasa lami nekusasa lasekhaya ngoba ngiyibonile ukuthi impilo kahle kahle ikanjani. Hhayi-ke nangempela angitshena ubaba ukuthi hhayi-ke khona ngizodinga ukuthi ubulale umuntu bese ufika nekhanda lakhe. Awu ngibone ngazuthi hayi into encane vele leyo vele khona nomuntu ongangimisile kahle ongenze ukuthi ngigcine sengishiya ngisho ikhaya ngenxa yakhe manje awu into encane kabi leyo yabo ngcono nje ngivane nje ngimsusa angabi khona mhlambe nathi sophila
impilo engcono nje engasekho singasekho nalosi silonde enginaso enhlizweni ukuthi hayibo usibanibani ubengihlukumeza and ubehlukumeza noma. Hhayi-ke nangempela ngiyihlaziye kahle lento ngimplanele ngithi okay fine ngiqashe iy'nkabi. Izona ekuzoba lula ukuthi zimthole ngoba vele usawumuntu ohlezi nje ephuzile. Hhayi bazomthola kahle nje ebusuku wavele nje uhamba inini ngasiphi isikhathi ayikho futhi into ayisabayo. Hhayi nangempela ngithi hhayi ngiyithole le nkabi ngitsho ukuthi hhayi iy'khathi zakhe nje zokuthi abuye kakhulukazi mekuwo Lwesihlanu ubuya ngabo-10-11. Ngathi hhayi ngeke ngingamtholi emgwaqweni ngimkhombise isithombe ukuthi uwumuntu okanjani. Hhayi nangempela bawenze kumsebenzi. Hhayi-ke bangitholele lelo khanda bese-ke ngiyabuyela-ke enyangeni yami. Hhayi ngisho ukuthi hhayi-ke sengilitholile ikhanda njengokucela kwakho. Hhayi-ke bese-ke yanginikeza imiyalelo ukuthi fanele ngenze. Hhayi-ke nangempela angitshena ukuthi leli khanda ngizodinga ukuthi ngiligqibe egcekeni la ngihlala khona kanye nale mithi le anginika yona. Hhayi-ke nangempela ngikubona ukuthi hhayi vele into encane le. Wenzani vele wena emsebenzini owenzayo njengoba uthwalela ukwenzani? Khona umsebenzi owenzayo mhlawumbe? Bese ngigcina sengidayisa. Oh yeah. Bese ngenzela nje ukuthi at least kube khona leyo mali edlalayo imali engenayo enye iphume kanjalo ukuze ngizogcina ngingasweli. Hhayi-ke nangempela-ke ngifika ekhaya hawu ngiligqibe leli khanda ngiligqibe nazo zonke lezi zinto. Hhayi ngibona ukuthi hhayi nansi iy'nyanga ihamba hhayi engathi kuza kahle ngempela ngiyiqale ngiyibone hayibo nabantu nje sebeyathenga impela kuba buthaphuthaphu ngibona ukuthi hhayi engathi yabo kuzobheda ukuthi ngibe nendawo eyodwa. Ngivule enye indawo ngi-ede nje ngidayise nanotshwala ngenzelwa nje ukuthi imali ingene kakhulu ngiphinde ngibuyele kulo muntu ngisho ukuthi hhayi izinto zami zingihambela kahle. Ngiphinde futhi anginikeze eminye imithi ukuthi le nto ukuze izoqhubeka njalo inginikeze imali. Hhayi nangempela ngiqhubeke nje ngibe nemali kodwa manje okungihlupha kakhulu ukuthi angizwani kahle noma uma mengimbuyisa ukuthi akabuye at least azohlala nami because senginawo umuzi sikhona imoto and nomfowethu lo ongelamayo nje nawe uyafunda ufunda ey'koleni nje ey'phezulu. Hhayi uma akayingeni ufike mhlawumbe ahlala usuku olulodwa aphinde ahambe. Hawu yini kwenze njani yabo ngibe nalowo mbuzo hayibo uma kugcine ngokuya ngizwe ukuthi hhayi akasahlala ekhaya. Njengoba engasahlala ekhaya kuthiwa usehlala emgwaqweni. Hawu ngixakwe yini engaxosha uma hhayi ngiphinde futhi ngizame ngiyomlanda ukuze phela ezohlala ekhaya. Hhayi lutho umanje akayingeni lonto ufike ihlala usuku olulodwa aphinde futhi ahambe. Hhayi ngilibe ngiphila leyo mpilo njalo ngiyamlanda kugcina sekufika la ekhuluma khona athi kahle kahle mntanami ngiyalazi iqiniso ukuthi wena wabulala umyeni wami. Lokho nje kungiphathe kabi ukuthi hawu ngabe kade lento ifike kanjani ngoba manje kahle kahle ngangenzela ukuthi lo muntu mengimbulala ngangenzela ukuthi sibe nokuthula siphile kahle siphile nempilo engcono sibe nemali sibe nekhaya elifudumele kodwa manje akwenzeki. Hawu ngixakwe lento iphume kanjani ngiqale phansi futhi ngiphindele enyangeni ngithi hayibo lalela phela ngathi kuyangibhemela nanguma engazuthi khona into ayitholayo ukuthi ngempela ngambulala ubaba. Hhayi-ke iphinde futhi nginikeze ezinye izinto ezizokwenza ukuthi uma akhohlwe le ndaba angalibele futhi ayikhuluma kakhulu ngoba phela kahle kahle nabantu sebeyangibuza emphakathini ukuthi hayibo kahle kahle kwenzakalani ngoba phela kuthiwa wabulawa futhi watholakala ilungu lomzimba wakho lingasekho. So manje angisakwazi ukusho lutho ukuthi uma wakho mawuzwa lapha emarenke yonke la ahlala khona uphila mpiloni? Kuthiwa nje uphila impilo ebudedengu uhambelana nabantu isemini nje kahle kahle usecisha afane nomuntu nje ongaphilile ekhanda nganoma lento yamlethela i-trauma yini angazi. From ekhaya la uthi ulala phambi kwey'ngane ulale naye phambi kwengasho naserenke kuseyinto efanayo. Kuseyinto efanayo nje usaqhubeka la agcina khona kanti ekwenzeni kwami ukuthi ngibulala ubaba ngangenzela ukuthi leyo nto iphele mhlawumbe nawe uzogcina ilaphekile ukuthi lo muntu oyemhlukumeza akasekho empilweni yakhe. Kodwa hhayi ungathi kuyila kuqhubeke khona kwaba wesi kakhulu. So wena sisi awuyisoli ngokubulala lo stepfather? Ushawa ukuthi uma wakho uphila le mpilo ayiphilayo? Hhayi angiyisoli nakancane. Mengathiwa nje ngithole elinye ithuba ngisangakuphinda ngoba manje kahle kahle lo muntu
usicekele phansi iy'mpilo zethu, mhlambe ngabe umuntu ufundile, mhlambe ngabe umuntu unakho konke ngendlela elungile, hhayi ngokuthwala. Kodwa manje akwenzekanga ngenxa yokuthi umuntu besegcwele inzondo kakhulu, esemzonda ngisho umuntu wesilisa eceleni kwakhe. Uyayibona nje yonke leyo nto. Manje sesimbona ukuthi kahle kahle umuntu wesilisa ufana nesilwane uma ekwazi ukwenza kanje, ekwazi ukuhlukumeza uma aphinde futhi ahlukumeze nami. Oh, mana-ke. After yonke lento yenza uke wazama ukuthola ukwelulekwa ngengqondo mhlawumbe usizwe lapha nalapha, because I feel like une-anger umuntu wesilisa nje kakhulu njengamanje. Angikaze ngithole ukululekwa ngengqondo nje. Yabo ngathini umuntu ukhule nokuthi uyayilapha yena emoyeni. Hhayi ukuthi fanele aze athole umuntu azokhuluma naye oseceleni. Cha. Uwe. Imina nje imina, angikhulumi nje namuntu. Ngilokho nalokho engikukhulumayo, kodwa lokho okudeep cha angikhulumi ngakho impilo. So manje inyanga ayikusizi ngalutho ekutheni ukwazi ukubuyisa umama mhlawumbe imdobe ngemithi thizeni ahlale ekhaya, because uyakubeka iyacaca ukuthi wena ngokwesithwalo sakho ushapha. Inkinga yakho uma wakho kuphela. Sesike sasukuzama, hhayi angazi, ngize ngisola ukuthi mhlawumbe imithi lo baba emsebenzele yona iyona eyenza ukuthi avana afuna ukubaleka kakhulu. Angazi kwenzeka kanjani ngoba nje uyafika nje impela ahlale leso sikhashana esincane aphinde futhi lento imthathe. Oh. Hayi uzanenye. Into-ke engifuna ukuyibuza sengigcina. Uma kahle kuthiwa kuvela umuntu la uthi no, into engasiza ukuthi kubuye uma wakho ukuthi uveze iqiniso ezekhala. Ebese-ke yabuya kuphele lento. Inzima kakhulu. Awuyiboni. Hayi inzima kakhulu ngoba manje kusho ukuthi ngizolahlekelwa umcebo lo engiwakhe kanzima, and iminyaka nje bisihambe kangaka angeke nami ngisakwazi ukuthi ngithi ngizokwazi ukuqala phansi ngakhe impilo. Ngoba phela kusho ukuthi ukuvela kweqiniso ukushabalala komcebo wami. To be honest, mina mangathiwa ngivalele ekamereni lodwa nalo sisi cha, ngeke nganza ukuthi ngezwa ngami ngimemeza ngihayisa ngicela ningivulele ngiphume, ngoba into ayikhulumayo umbona nasebusweni ukuthi lo mahle kuthiwa akathole ngosichaka engakwenza, ngoba uthi into enamadoda phakathi nje akayingeni. Angazi ake ngikhulume nani ngizwe ngani ukuthi nanicabanga ukuthini kwi-comment section. Nalo udaba liseyithebeni, nixoxe nani, ngiyazi manixoxa nathi sizozwakala. Phendula like, usubscribe, ucomment, ube ingxenye yomndeni okhulu usuku nosuku. Igama lami King Sichaka, ngwakaluqa lezi impande zama-Afrika. Nisale kahle. Is the Black Life TV.